Ngiphazamiseke. Uphazamiswa. Uyajwayela wena. Uphazamiswa yini? Yini ekuphazamiseke? Babukeni manje abantu babona ukuthi manje ngishaya umfazi mina manje. Uphazamiswa ngenza into engayifuni mina. Ngibe wrong Ngenza into engayifuni. Ngenza izinto zeyitabane mina usho njalo. Cha, lento bengithi. Naleli ijezi lakho sisasho kona ukuthi isitabana. Akakho umfana ongagqoka ijezi enje. Akakho umfana ongagqoka ijezi enje. Ulithatha le jezi. Cha ijezi ngiyalithanda. Uthathe phi leli jezi elakhe lo mfana? Cha. Elakhe ngangalibona ligqokile wathi cha. Cha wayigodola Wayigodola? umngane wami. Awukazi uthenge le jezi wena akazi ubuye esitolo ukuthi uthenga ijezi enje elakhe sisangithi yaba usaligqokile ukhombisa kona uligqokile uzocela uqola ngomuntu osagqoka ijezi la umlinde awashisa umoya uthi phelile yini ephelile wena ujwayela ngabona mfana wazala intombi uzoshintsha wena mfana wazala intombi uzoshintsha ngiyeke wena ngiyeke Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Hive TV kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngiyiSitufuzela ngamanje Zulu. Umgwenya kwabo uSavokazi Mvuleni. Intokazi ezalwa Mkhize. Namhlanje ke ngibhalelwe uBafo uSiyabonga Khanyile. Uhlelo esiluza ngokuthi i-Laugh Back. La ifuna khona ukuthi ahlanganise khona nomuntu wakhe baphinde babuyelane ngoba usamthanda. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Alright, siyakwamukela mbukeli lapha ekhaya ku-episode enye lapho sithi khona uthando lungumanqoba. Igama leshow sithi i-Laugh Back. So ngibhalelwe ubhuti wami namhlanje ozongichazela kabanzi ukuthi bahlukaniswe yini umuntu wakhe kodwa ke asilandise i-relationship iqalisa iziphi izinto ezinhle amenzele zona umuntu wakhe bani washela omunye nje zonke lezo zinto asichazele nesizathu sokuthi why efuna ukubuyelana naye usachazwa yini noma ke mhlambe yini asayibhekile ngayo enhle ayibonayo ukuthi ngabe yayilambu elizokhanyisa i-relationship yakhe nomuntu wakhe. Isikhathi simuza ukuthi ingabe usiphatheleni sabona? Yebo njani mama? Ngiphila kunjani? Kuyaphila mama. Alright, ngicela ngikhomba ukuthi igama lesibongo. Oh usiyabonga lo akakhanyile. Oh alright. Angisho bathi ngwani? Yebo ungwani usogodi. Alright. Sokhulu. Sogodi. Oh sogodi. Ulanga lo. Alright. Olanga phela bathi sothole. Yebo usogodi. Sase isibonga sodwa. Yeah. Alright. So uyaphila ke? Ngiyaphila. Ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yase Claremont. Yebo. Alright. Benjani impilo nje ukhula? Cha ibe right nje impilo. Akukho ngakhala ngakho. Abesingeke simange sithe. Hayi bengeke nje. Ukuhlukumezeka cha. Hayi cha. Oh alright. So uhlangane kuphi ke no personal person wakho? Umonde ngambona ngifikile la. Umonde? Yebo umonde. Wakangcobo. Bashiya amahla. Akazoshumayela. Akazoshumayela. Ngiyamthanda Shema, I can see. Yinhle le ntokazi. Elawathi uyibona ubeluza uthi hayi. Ina-ke nahlangana kuphi naye? Ngahlangana naye ngangizela eThekwini. Okay. Kwakhona into engangithunywe zona ke ngasho ukuthi ngabona intokazi kwakuyisitolo thizini ethenga lapha yana engathi ngiyambona ngabona ukuthi hawe ma yaza inhle la intokazi imfishane makwabo ithi mayihamba nje uyizwe ukuthi hayazi izona hayi muhle lo mntwana. Yawathanda abantu abafishane? Ngiyamthanda umuntu omfishane. Yabo yena ngathi ngimbona ngabona izinto ama characteristics angiwathanda owathandayo ke nalokhu ngiyakuthanda yabo. Okay, so wambulisa. Hayi ngambulisa. Elinamba. Ngakhuluma nje amthethe cha wena ngiyakudinga yabo. Ngisho ngesimali esihleni la. Hayi la ngane cha yinhle and angabe ngafisa ukuthi ngiyibone idiniwe ngosuku lo. Okay. Yeah. So iyaqoma evasi kasinganani? Yena abangidrayisela yena ngoba abangidrayisela yena ngoba 3 months kodwa nje ngangithi mhlawumbe ngiyamthatha ngimkhiphe ukuthi nama ngimjahile yabo ngenxudla yangane izothile i-right ingane ehloniphekile ngisho nje indlela yokwenza ngayo indlela ezikhulumayo ihloniphekile. So Mosamshela I'm sure wambuza ukuthi unayini umuntu. So ngaleso sikhathi uwathini waye single noma enayo personal person wakhe naye? Kwakukhona omunye umjita wayekhona kwaukuthi vele into yaba yikho bo serious ngaleyo ndlela yabo. Okay. Ngokuthi nami singiya yabo kodwa nami ngisho ngashonga ukuthi
ayikho serious kodwa nje angibona ukunginaka kwakhe izinto amajoke ami mengiwasho ayahleka ukuthi akusho lo muntu lo usangabe mina nami ngithi mengimthathi ngama weekend sho lo mjida lo isikhathi sakhe bengabe naso mina ngikwazi kube nesikhathi sakhe ngimthole ngaze ngathola okuningi ngayo ukuthi hayi lengane le ngisho izinto ezikhulumayo ziphusile ingane nje ukuthi umuntu nguthi ungamthatha lo umfana yabona usho ukhuliseke kahle ukhuliseke kahle yes ngiyambonga nje uma wakhathi uMark Mangco ngiyayibona le ntokazi hayi ishisa iziphi izinto ezinhle omenzele zona ubumuphi imali mhlawumbe ubumkhipha ama vacation yinje enhle nje ubumenzela yona hayi yena mfethu bengeke ngimthathe mekuthi umngani wami mekuthi mhlawumbe uphumele nomuntu wakhe mhlawumbe usemkhumbini sasihamba sawusha nje umkhumbi naye ka3 sabe sakhipha nengane versus nengane manje sina 5 years. Oh ninengane. Yes sina 5 years manje. Hey ukhulile lo muntu una 5. Umfana mzana? Umfana. Oh okay. Mfana. Uyafana now? Hayibo. Mina liyansizwa. Mina liyansizwa. Ivele ngikhubuze ngisho hayi ngiyohamba ngisho. Na sisikhumbuzo sami la yabo. Yena no okunye futhi okuhleke naye futhi angenzela kona wangineza yona futhi indodakazi. Okunye futhi angamenzela kona ngamthatha ngamenza umuntu ebantwini wazohlala nami ngakhokhelile le nto. Ha umnumzane. Yeah. Okay numzane omncane. Numzane nje I'm proud. Imake noma ngaqedanga kona izinto zokuthi abo kodwa nje ngase ngisho wathelwa nangenyonga kodwa ngiqeda izinto eziningi. So uyiphanda noma mhlambe khona la ubheke khona baqashela khona. Oh no ngiyiphanda ngibuye ngibizwe kwenye inkampani ngikwi agent yabo. Okay. Nje ukubizwa ngoba kakhulukazi ngishela ama truck yabo. Ngibizwe mhlawumbe ngiyobamba lapha ngithole leyo madlana le yabo. Okay. Ngoba umsebenzi engangisebenza kuona waphela ngenxa yokuthi kwaba nama short term amaningi yabo kodwa sekudiliza. Oh okay. Mhlambe ingabe isikhathi se coronavirus. Yes isikhathi ama floods ngithi konakala kakhulu izinto eziningi ngicela xoshwe ngisho nabantu. Kodwa uyewavuka njengendoda waphinda wathole ngihlezi ngiyathola nje nanebhani yabo kusho ukuthi ivele le ama contract la 3 months yabo. Okay. 6 months. Manje niqhathwa yini ke nifika kanjani ukuthi niyahlukana yini esimcika omunye komunye? Yazi ngoba ngifikela ekhaya. Nginamahloni kwayimina yabo. Into enzakalile ukuthi vele yabo yena mesenza naye vele inkonzo yasekamereni umama. Yes. Hayi ngijabulisa kamnandi yabo. Okay. Into enzakalile kwavela ngumuntu phela mina oyiphuzelayo. Oh okay. Yabo. Kuke kwasabalala ivideo thizeni yabo. Shuthi kutholakala ivideo mina ngilala nomunye umjida lo bekumngani wami shuthi le video le ivele yaphuma bengenza anal sex. Ivideo beyishuthoba uthi angazi ukuthi ilento le yenzeka ngoba phela nayo mama ngimbona sengithumelelayo zona ilento le amavideo wangithumela nje isay yonke. Hawe ma. Manje into ingiphatha kabi ngoba manje ngiyabona Black Life TV ngathi ngingakhona ukuthi ngisizakale. Lento le mhlawumbe ikwazi ukulunga ngoba manje ingane kumele ikhule nomzali. Yes bobabili futhi esandleni esifudumele. Nasekhaya kumele futhi bambone umkami ngoba phela lokho engangikwenza ngangazenzeli mina ngase nekithi ukuthi ngikwazi ukumele ekithi. Imake kanti wena udlala la team? Kokubili. Lapha lanto cha bengiyenza nje kodwa uthi vela kodwa kwenzeka kangakanye ngikhuluma iqiniso manje bengafuna ukumtshela ngoba sabone le video ngumuntu vele beqala. Okay. Lanto isiyenzeke kabili kathathu skisi. Lo mfana lo akuthumelele ivideo kadulele naye benithandana noma mhlambe ivideo ayithunyelelwanga kumina ithunyelelwe kumama. Oh ngathi ithole koyedwa kuyiphixi. Awe ma. Yes bangonelile mama. Benithandana nomlisa lo? Asithandana ukuthi nje kulento le ivele kwenzeke nje kanjani njalo mengiphuzile ngivele ufisa ngazi ukuthi ungaba nomuntu wesilisa kodwa mina kahle ngikujabulele ukuthi ngenze inkonzo ngiye nomama naye ngike ngimcele na uthi cela nginikeze ngemuva kodwa manje
Ha. Okokuqala nje umcela wathini nje? Sasenza nje kahle inkonzo ngathi ngiyamjikisa. Yabo ngithi wabe ngiphusha ngithi wabe ngiphusha. Yabo ngithi mama ngiyacela ukuthi yazi ngalobo busuku akaze kube mnandi ngoba indlela ayengithethisa ngayo ngithethisa wengane encane. Kodwa kufanele wayithukile. Yebo wangibuza ngithi asebe lento le ngathi mina ngeke ngibone la kuma social yebo network enze zonke lezi zinto lezi nama websites yabo. Wase wangitshela efanele mina ngiyeke lento lena yabo ukuthi vele nami ngathi into engifuna ukuyizwa ngayizwa umuntu wesilisa kuyena lo manje manje angazi ukuthi manje ubani okhipha lento le. Manje ivideo sishutho ubani? Ishutho yena umlisa lo wawunaye. Ngathi uyena mhlawumbe nabe and wena wawungaboni. Mina ngiyazi into lena yabo. Yo. Ngoba kwenzakala ngathi futhi mhlawumbe ngike ngacabanga ngisho nani ngike ngamfonela. Umbuzo ukuthi hayibo ndoda iphuma kanjani manje le video. Yo. Manje wena kahle kahle inhloso yakho hayi ukuthi udlalele ama team awu2. Wena inhloso yakho bowufuna ukuzwa. Bengifuna ukuzwa ngempela. Hayi ngoba nakuthanda abantu besilisa. Hayi cha mina nje abangani bami laba abanye umama nje yena ungitheze ngifuna ukujabulisa naye. Ukuthi nje kahle umama. Akafunanga ukuthi ngenze lento lena ngagcina msengikhungeka ngahamba baya kubanye abantu. Ngalala nomunye umuntu. Yo. Manje kubudlelwane phela siyakhulumisana ngisho siyacommunicate omunye komunye sazi ukuthi yini esifisayo yini esithandayo. Why wena uvesana umzuma nje jikijiki hawu wena usufuna kwenye indawo ekubeni yena wazi ukuthi uthanda kwenye indawo. Why ungahlala ngaphansi naye umchazela ukuthi kukhona into engiyibonile engifisa ukuyifunda ngiyacela mhlambe ulokhe umncenga kancane mekuthi ayifuni futhi nalapho ungaforce izinto. Why ungahlalanga naye phansi umtshela because umama amshoka kayena uJehova yena ubone inhliziyo yakho wena uthulile ungasho ngolutho kufanele ukhulume naye ukhulume understand ukuthi yini oyicelayo kuyena yini ungazinika ngithuba lokuthi ukhulumisane naye because uperson wakho mos angicabanga ukuthi ngabe khona into ongamfihlela yona because uperson wakho nishare yonke into ukuthi khona esinye isitale ngake ngaziveza senza ucansi kwawukuthi angizange ngimtshela ngavele nje sazenzakalela yabo ngayijust nalokho nakho kuzozenzakalela yo yena futhi ngiyamthanda uMangcobo yabo ngiyafisa ukumbona nje ebuyele ekhaya silungise yonke lento lena nalokho asekwenzakalile sikukhohle ngoba manje mina ngibheka umndeni ngibheka ingane manje isenesikhathi singanani nihlukene so 2 weeks man utheni umndeni bungakazi ngalento abazi lutho that's why manje uphuthuma manje ukuthi ngiyaphuthuma ukuthi nje ngisheshe into lesilungisa simbambatha njengoba sinikezele inamba yakhe simfonelile but ashonga ukuthi wena ubhalile kuhlelo ukuthi ufuna ukubuyelana naye mawubhekile mayazi ukuthi uwe uzophatheka kanjani ukuthi mhlambe vele uzokhuluma manje into engicasula ngayo ngiye ngazama ukukhuluma nayo yabo kwawukuthi uvela akhulume nami engathi nje yes manje kugcina nami lokungivuye ngingakho ukuthi lento angiveke ngihambise kuyishow yabo mhlawumbe bazokwazi ukungisiza ngoba manje ngeke ngikwazi ukumelana naye kanje ngoba phela noma ngisephutheni kodwa phela akazange phela ukukhuluma naye yes njengomyeni wakhe because ulobolile phela yebo omkami kufanele ahloniphe uma wengane yami lo muntu ngamthela ngenyongo lo muntu ipersonality yakhe injani umuntu onolaka ubuyadelele kuthi manje nophansi okay kodwa uyadelele yes ubuyadelele kahle yo manje ngifuna ingane ize ithole yonke lento leyo nasekhaya bathole konke lokho ngoba ingane maye ukuthi iyakhula umama akekho thiwa nje siwayina hanje silamanyala engiwenzile amanyala kodwa engwenzile ngakho ukuthi nje ngifuna ukuthi ngixolise kuyena ngizihlise
Imaka ufuna ukuxolisa ngokuthi uzoqhubeka uphinde ucele lento kuyena noma uzoxolisa mase nenza ngendlela ebevele nenza ngayo ungabe sacela lutho. Ufunani kahle kahle? Empeleni mama ngiyayithanda le nto bimnandi yabo. Sathi ngathi ngifuna ukuyizwa ngumuntu wesifazane. Yabo. Ngoba sekuphunyukile ngicathi vele uma icala selivele laba khona usubanjiwe ufanele ubuye wenze nenye indlela. Ngiyimisa nami ukuthi mhlawumbe ngiyeke noma kuthiwa into uyithanda kanjani uyakhona ukuthi into noma uyithanda uzama ukuyiyeka. Nami ngizoyiyeka le nto lena ngijabulise yena umama kona konke. Ukhona ke njengamanje emotweni usefikile. So ukhedi ukuthi ungambona. Ukhedi ukuthi ungakhuluma naye. Uphinde ucela uthando futhi. Simlande. Ngiyacela ngimlande ngicela ukukhuluma naye kodwa ngiyacela bhuti ungilandela yini. Alright, mbukele lapha ekhaya sakwamukela futhi kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back lapho sithi khona uthando lungumanqoba. Siyaxolisa kakhulu ngemvula besingazi ukuthi kuzonetha but ke imvula ayikaze yabulela muntu. Silala sikhona today. Umnumzane la usucela uthando futhi kumalokazana kumakoti wakhe. Yeah. So nangoku sefikile njengamanje kuningi kakhulu esisazokuzwa angazi noma uthando sizoluwina yini but asithembe kanjalo. Sawona sesimbuya kwamukela unjani? Ngiyaphila nasizwe. Ngiyaphila ngiyaxolisa kamakhaza. Kodwa kuyancane. Hey, ngabe ubhuti yamazi? Yebo ngiyamazi. Umyeni wakho? Ngizothini umyeni wami? Wathi uzothini? Umyeni wami ukuthi usuke wangiphoxa kakhulu. Yabona nje kahle kahle yini engizele la. Yini engizele. Yeah, ay bhuti ngicela uvela ngikunikeze ithuba komchazela ukuthi kahle kahle yini ayizele la. Why ubhalelile kwi-show uzokunikeza nje indlebe akulalele kahle njengomuntu wakho. Nomonde sithando sami. Habe. Uyanda mama. Ngiyaxolisa uma ingane. Sengisithanda sakho manje. Ngisithanda sakho. Kodwa phela no. Yini ongilethele yona la? Nomonde. Uyindaba uhamba ungiveza kuma TV. Nomonde indaba nginikeza ngikhulume nami ithuba lo. Ubungakhuluma ekhaya yini edlula ukukhuluma ekhaya? Nomonde ukuthi ubone ungiletheleni la? Ubone wenzeni yini indaba ngwanise nabantu? Ungibukaselani nabantu? Ngihambe ngibona abantu bonke manje mina. Ngihambe ngibona abantu bonke esontweni bazothini uma yena ke uzothini. Nomonde ngithi phela ngiyazama ukukhuluma nawe vele. Uzama kuphi ukukhuluma nami? Nomonde ngicongiyele phela ngikhuluma phela. Khuluma ke nguzo. Nomonde ngizama ukukhuluma nawe. Lento le ongisendele yona angiyithandanga. Engikusendele yona uyithandanga. Hayi bo Jesu uNkulunkulu wami awuyithandanga. Nomonde la. Awuyithandanga. Yini ongayithandanga? Ngasikhuluma ngale yana. Cha yini ongayithandanga? Ngasikhuluma. Yini ongayithandanga bhuti wabantu yini ongayithandanga wena? Yini ongayithandanga? Musukuveza amandla kumina kanje. Angimusa ukuveza amandla. Angithi wena ubuveza amandla lapha ebafaneni. Ubuveza. Angithi phela wena uthi uhamba uthanda abantu. Yini ongilethela wena ekhaya ungilethele kini? Yini ongilethele yona kini? Ungibonisa nabantu. Nomonde ngiyakuthanda. Awe ma, kodwa mfana akakhanyile waze wangenza. Uma ngenza kuzokunuka yini? Uma ngenza kunuka, kona yena uyayazi manje uthidleni. Uyayazi uthidleni? Uyayazi? Nomonde mfethu. Wena ungijwayela kabi wena. Ngihlale phansi nomonde. Ungijwayela kabi wena. Uyangijwayela. Yabona lo sisi lo. Ulale nomfana. Walala naye waye BNB mina akaze angise BNB. Selokhu wangithatha akaze angise BNB. Ulala nomuntu wesilisa mina ngazi ukuthi ngiyithandanela nje nomuntu oqondile. 2 okwesibili sisi into ayenze kumina. Ne umelala nami umekade ephuma ukophuza sebuye ebusuku. Acela ukuthi silale. Uvela afuna ukuthi asebenzise la athi mina ufuna ukungifaka ipipi lakhe la enqeni ngemuva. Ukuthi le nto idalwa yini angazi kodwa bekuthi njalo ngama weekend noma kusolo lesihlanu athathe umngani wakhe mina ngibe nankinga ukuthi umngani ngoba ngazi ukuthi babangani. Yes ngazi ukuthi mina laba abangani kanti umngani yebo umngani uye lo omthathayo behambe beyolala mina selokhu shuthi umngani umnakwenu suthi kahle kahle mina isilima la yini engayizela kakhanye uke wachazela ukuthi mhlambe uthanda ukuthi niqalise mhlambe okusha ngokuthi angene ngemuva. Cha akaza chaza uyenza medakiwe le nto and iyona into engicasula tututu
Kahle kahle mina ngiyini kuyena. Nomonde ngiyayisola. Ngiyislima uyayisola. Ngiyayisola into eyenzayo. Cha kube yiphuza Nomonde beniqala kwenzeka la. Ubuqala. Uma uqala pho kungani uyicelile ukuthi uyenze kumina? Nomonde ngithi ngifuna ukuzwa kuwena la. Ufuna ukuyezwa kumina? Nomonde Ungijola kabi wena. Ungijola kabi wena. Yazi ungijola kabi. Nomonde ngicongeke ukuthi Kona nako ukuthi ngize ngithola ama-video kubantu shuthi sebebaningi abantu abaziyo. Baningi abantu abaziyo. Yini isilima la ngiyabona ngiyabuka. ivideo kahle kahle. Ivideo sisangiyazi be anonymous. Isabalele. Ngasendelwa la ku WhatsApp. Bangihleka. Kuvela ama-emoji ahlekayo ukuthi sakutshela. Vela kuqala sisi. Lo wathi engishela ne ngakhombisa umngane wami ngathi mina ngiyamthanda lo abhuti. Wangikhuza wathi sitabane lo sothandana naso ngenxa ukuthi mina ngangimthanda. Ngathi mina unomona. Ngaphendula umngane wami ngathi hayi unomona lo ngamqoma. Wangiphatha kahle ngendlela ngiphatha kanti angazi ukuthi usebenzisa sibabili. Waze wangiphoqa. Ngiyaxolisa sithina. Waze wangiphoqa. Ngiyaxolisa. Lutho. Manje kahle kahle lo luthando asiluwini back. Uthe kumina wena umakoti. Okusho ukuthi usevelile ekhaya la uzalwa khona. So umnyeni wakho uyamdedela ngesimanga sokuthi Nomonde uthi ngoma uthi ngengane ezofika ikhule ilento le ungasekho wena ekhaya. Kuze ngabe uyicabangile leyo. wena kahle kahle awuyifuni lento ayifuna. Angifuni sisi. Angifuni Uzokwazi ukuyeka lokho acelayo ukuthi angifuni ngizozama ezikhaya liyabantu bengekho Nomonde. Liyabanda. Njengoba ethi Nomonde ngikushila ngoba ngikuthanda mntakwethu. Wawungangithandi wena wawuchitha isizungu ngami. Nomonde ayikho into ezifana nawe futhi. Ayikho into ezifana nami. Mhlawumbe sengadetsa namantombazana amaningi ayikho into ezothile njengawe. Uqinisile ukuthi ayikho into ezifana nami uqinisile. Yikho ungishiyile mina wangishiya endlini. Wahamba wayolala namanye amadoda. Uqinisile uma uthi ayikho intombazana efana nami. Bengivele ngiyithanda le nto kodwa manje but Nomonde Uthini? Nomonde ngisacela ngiyacela manje Uthini? umlaleli Uthini? uyachaza Nomonde ngithi ngiyachaza Nomonde. Ubukade uvele nje. Ubuzazi nje. Ubuzazi. Nakini futhi bebazi. Bangijwayela kabona. Cha Bayangijwayela kwayibona. Ngoba futhi bebekwazi ikho bekuyekile wathatha umfazi wabe ufuna ukuvala ihlazo. Icande sinyathele Yikho bekuyekile. ngibakela ihlazo Nomonde. Wena uyangijwayela wena. Ngeke wena uyangijwayela wena. Bafu ngicela ngampitshisi kakhulu bafu. Futhi ufaka ingane Ngicela ngampitshisi kakhulu bafu. Musu usufuna Nomonde. Ufaka ingane ngiyabona usunjani njengamanje Akekho right. Kambonisa Nomonde. ufaka ingane yakhe enkingeni zakho. Ihlangana phi ingane yakho? Ihlangana. Ukhulume naye. Awucabanganga lesathi uphuma. Asiyazi imali yakho thina. Asiyazi imali yakho. Asikaze sithola uye lo mfana. Futhi siphume la sesilungisile lento le. Ngizozama ukuyeka lento le. Angeke sisayilungise lo lento unamanga. Unamanga waziwe yimini. Unamanga. Ngitshela ngaye manje. Uqamba amanga sisungamlalela unamanga lo. Ngiqinisile Ngimazi kahle. Umbona nje ngisho ngabuyela endlini kuyimazi. Ungena kwakhe yophuza utshwala. Shuthu uthando kahle kahle asiluwini. Ngeke angisabuyeli ke. Angibuyeli. Noma phela musa performance izwi kangaka. Ngenze njani? Ngibe wrong. Ngenze njani? Ngibe wrong phela Nomonde. Ube wrong uboneni lokho. Uboneni. Nomonde ku-right ukuthi wena wenze njeni ingane uzokhuluma njani. Ihlanganaphi ingane ukubonile lokho? Ukubonile usala Nomonde ngoba ngilethela ngifuna ukuthi silungise lento le kodwa manje nusathi silungise izinto noma wena ulungise izinto nomuntu wakho. Ngisengiyilungisile mina izinto ngiyayiyeka. Ngicela ukuthi silungisile izinto nomuntu wakho. Ngasikhulume bandla. Uthi uyayiyeka Ngiyayiyeka mina lento lena manje. Ngiyayiyeka. Uthi uyayiyeka. Ngohlale phansi mama, ngiyacela. Ngiyacela sithando. Ngiyacela umuntu wami. Methi uyayiyeka lento le siyalwina uthando ngoba angeke asaqhubeka nalento le eniqhatha kakhulu. Cha sesunamanga. Awumthembi. Ayangimthembi. Futhi angiboni ukuthi ngingabuye ungihlazile. Ungihlazile. Noma kodwa nawe ukuthi unganginikeza ingane into engisuke ngiyicela kuwena. Ngikunikeze. Shuthi kahle kahle kufanele ngenze into engayifuni. Kahle kahle. Akushiwo ukuthi abantu bayakhulumisana emshadweni mangabe izinto zi-wrong. Umuntu uma engayithandi into omunye uyayeka. Akushiwo kanjalo. Yini ke phona ungenza into engayifuni? Nami ngiphazamiseke. Uphazamiswa? Uyajwayela wena. Uphazamiswa yini?
Yini ekuphazamisile? babukeni manje abantu babona ukuthi manje Uphazamiswe ngishaya yini? umfazi mina manje. Uphazamiswe ngenza into engayifuni mina. Ngibe wrong Ngenza into engayifuni. Ngenze izinto zeyitabane mina usho njalo. Cha, lento bengithi. Naleli ijezi lakho sisasho kona ukuthi isitabane. Akekho umfana ongagqoka ijezi enje. Akekho umfana ongagqoka ijezi enje. Ulithathe leli jezi. Cha, ijezi ngiyalithanda. Ulithathe phi leli jezi elakhe lo mfana? Cha. Elakhe ngangalibona ligqokile wathi cha. Cha, wayigodola Wayigodola? umngane wami. Awukazi uthenge leli jezi wena akazi ubuye esitolo ukuthi uthenga ijezi enje elakhe sisangithi uyaba usaligqokile ukhombisa kona uligqokile uligqokile uzocela ukholo ngomuntu osagqoka ijezi la umlinde Uthi kuphelile. ahlise umoya. uthi phelile yini ephelile yini ephelile wena ujwayela lapha ngabo wena mfana ekhaya. wazala Ngicela intombi umthembise ukuthi uzoshintsha. wena mfana Ngiyacela wazala umthembise intombi ukuthi uzoshintsha. ngiyeke wena ngiyeke Ngiyaxolisa kakhulu babukela emakhaya angihlulekile ukuthi ngimehlisa umoya akwazeki inhlobo usisa akayivuki ngempela and iyamnyanyisa kakhulu lento noma ngabe kuthiwa ubhuti uyachaza ukuthi angeke saphinda ayicele lento uzoyekela still akamthembi but ke lokho kusibeka ekuthenini shuthi asiluwini uthando namhlanje ngiyexolisa kakhulu bafo I hope isimo sizoshintsha kancane kancane uzugcina usulwinile uthando kumakoti wakho but ungalilahli ithemba. Ngicela ngibuyiselayo ngithi ngiyamthanda lowo muntu lowo futhi akekho umuntu onothando ukudlula lo muntu. Yebo khona yena ekhaya kuleyo mfudumalo le ngiyamthanda nomona futhi ngabo ngathola umuntu obambo lwami umuntu ebengimthanda umuntu akade ngimfisa empilweni yami. Yabo uma sehlanya kanje ngiyaqamba nomuntu ehlanya kanje Awukazobona kulesi simo. angikaza Okusho ukuthi uyabona ukuthi lento akayifuni kangakanani. Ngiyakucela ukuthi njengoba usafuna ukuthi ube naye uvele uyiyeke lento le. manje bonke abantu besifazane vele bayithande lento le. Asithandi nje angifuni nje ukutshela amanga. Ngikhulumela nje iSouth Africa yonke singabantu besifazane asiyizwa nje inhlobo. Ngiyakucela nje nawe ukuthi ngoba uyambona ukusiphi isimo manje njengoba sikhulumisana ngalento ukusho akayifuni inhlobo. Ngiyakucela uma usafuna ukuba naye uvele uyiyeke straight because akayithandi. Angizoza. Ngikufisela inhlanhla kona konke. Mbuka lapha ekhaya. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyathanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi noma yini oyifunayo ku relationship yakho, khulumisana nomuntu wakho uhlala naye phansi. Umcela ukuthi sithando sami mina ngithanda 1 2 3 ungavele nje wenze uthathe izinto phezulu because umuntu ongeyazi akubona ukuthi enhlizweni yakho kukhonani but khulumisana naye i-relationship ngokuthi ni communicate omunye komunye mina ngithanda kakhulu bye. Is the Black Life TV?